ku program yethu la ngaphakathi kuzoba sila sizokwenza khona ama awards. Sizonika abantwana ama awards nokuzobabonga ke sibe nabo unyaka wonke basiphathe kahle. Uthi kube khona into esiyenzayo abayokhumbula ukuthi kade bela esikolweni noma umuntu Nginibingelele nonke babukele emakhaya. Igama nguSimangaliso ungwakwamtshali. Umagalela Gase njengengonyama, uLinda Mkhonto, uNtselenduna, uMasi avutshelwe echobeni, uKhondlo uGibisa. Baye bashoke nabaziyo bathi nenkosi ayiqedwa. Babukele emakhaya. Njengoba nilazi kulolu hlelo lenu usikhiphane emtshezi. Ngiyacabanga ukuthi ilolu hlelo enilijabulelayo nelithozela kakhulu ukuthi nibone konke okwenzeka emtshezi. Njengamanje ke silana ke siyithimba lesikhiphane emtshezi sibiziwe eNkanyiso Primary School ngoba kunomcimbi wabantwana owenziwayo. Kodwa ke ukhona uthisha omkhulu okuyena ozosichazela kabanzi ukuthi osukwini lwanamhlanje yini ababhizi ngayo kulesikole. But before nginikeze uthisha omkhulu ngizocela ukuthi embukele ekhaya ungakhohlwa ukusenzela njalo, uyasubscribe, uyashare, uyakhomenta. Ikona okuzokwenza ukuthi i-channel yethu nama-page ethu esikhiphane emtshezi athuthuke aye phambili nokuthi sibone ukuthi umsebenzi wethu niwujabulela kangakanani. Thisha omkhulu siyacela ukuthi eke usithathe usibeke ukhombise ababukele emakhaya ukuthi esikoleni eNkanyiso namhlanje ikuphi lo enibhizi ngako kangaka. Over to you Thisha omkhulu. Baba uMantshinga la esikolweni iNkanyiso Primary School okuyisikole nje siqala ku grade R siyogcina ku grade 7 njengoba sengishilo si primary bayazi abaningi ukuthi primary iqala kanjalo. Sifisile ke kulonyaka ukuthi sibe nesimo la u grade 7 njenge exit grade esephuma eseya kwesinye isikolo. Uthi kube khona into esiyenzayo abayokhumbula ukuthi kade bela esikolweni noma umuntu elele ebusuku asho ukuthi ngangaba seNkanyiso akhumbule zonke izinto ezake zenzeka. Qaliwe ke lo mcimbi lona bewuhlelela lokho kuthiwa i-farewell baqale kude bezama ukuhlelela noma ke kungehambanga ngezinto ngendlela besifisa ukuthi kuhambe ngakho, kodwa ke sinethemba ukuthi i-purpose izawufezeka, i-purpose yomcimbi ukuthi izingane zivayeliseke ziphume ziye kwesinye isikole nazo zijabule kakhulu ukuthi sike saba khona eNkanyiso. Kuqaliwe ke behlela kukhona ikomiti eliorganizayo okubalwa khona umama uMhlongo, kube khona uSisi umama uMhlongo uNqobile Mhlongo, sibe noSisi uSamkelisiwe wakwaNdlovu, sibe nomama uMbatha umembatha uThabile, sibe nonkosazana uThobisile wakwaKheswa akade belida ekukwenzeni ukuthi umcimbi ufezeke. Behlabe enyuka befuna izinto ezizohlangana ukuze kukwazi ukuphuma umcimbi. Kwenzekile ke akuvamile ukuthi yenzeke into 100%, kwenzekile okuningi kodwa ebebefisa ukuthi makwenzeke. Yini senze lo mcimbi kanjena? Sifisa ukuthi abantwana bethu behamba la esikoleni bebe nazo iyalo ezithile ngoba sebeyashiya phela eNkanyiso. Nathi singajabula babeziveza kahle kwezinye izikole labeya khona. Sivenje ngesikole sikwazi ukukhanda abantwana. Siyafisa ukuthi sibavalisa ngeyalo. Ingakho sithe asibe nomcimbi la sofe sihlale khona ehholo nabazali bebabone ukuthi nabo abantwana sebegqoke. Uzobabona nje mfoka Mantshinga bagqoke nezikipa ebhaliwe ukuthi ke cha ugrade 7 soyashiya lana. Uzobabona mawuphuma nje phandle. Senzela ke ukuthi bajabule
nabazali futhi ngoba kukhona okunye esikwenzayo esizokwenza futhi ukuthi sifisa ukuthi sibaklomelise ngokuziphatha nangokuzikhandla emsebenzi wabo, ukuziphatha nokuzikhandla nanokunde bafikile kwa grade 7. Kubaleke kakhulu ukuthi ukubonge lokho ngoba abanye akwazi ukufika grade 7. Sesiyazi izinto ezithiwa ama social ills, ingane enqamuka endleleni siyithole sehamba la estradini. Kodwa sizama ukuthi sigqugquzele ukuthi cha ingane Nkosi yami endaweni zasekuhlaleni zikwazi ukuthi zikubone kubalekile ukuthi zihambe ziyofunda noma kuthanda ukuba nzinyana ke ezweni lakithi ukuthi abantwana bayafunda babuye bahlale emakhaya. Kodwa ke asithi asifuni badikibale, sithi dikibalani, sithi abaqhubeke bafunde bakwazi ukuthi babeke into ekhaya, abazali bajabule ngabo. Bakhona ke abazali bazoyibona izingane zabo ukuthi ziperforme kanjani, zigqoke kanjani. Sibaningi sikhona la ngaphakathi sithanda usuku siyabonga ngakho sicele na kumhloti sinike lolu suku sivalisela abantwana labo kube usuku labavayelisa cha wavuma kumhloli umfo kaMlambo. Siyabonga nje kakhulu noma kube nzima kakhulu ukuhlela lo mcimbi lona ngoba ukwehla wenyuko okunye ukuthola okunye ungakutholi nanokuthi ke okunye futhi okubi ukuthi abanye bethu babe nama commitment ama commitment ongeke ukwazi ukwanqamula ngoba uma ngabe kuthiwa ugulelwa ingane uma uthi uyagula wena awukwazi ukuthi ungathi cha ngizoba force ngibeke khona labo. Kodwa nje bathi nabo omem abangekho bathi nabo cha bayafisa ukuthi kuhambe kahle. Umem Dlovu umembongwe nobaba uMacingwane abagulayo abanye baphelezela izingane bazisa ezibhedlela bathi nje nabo cha kuba bebekhona bebezoyikhulumele basho ukuthi cha usuku olumnandi lobo abantu aba grade 7 bacela ukuthi bahambe betbela beyakhona basiveze kahle isikolo sethu saseNkanyiso Primary. Ngiyabingelela kubalandeli bonke bezikhiphane Mtshezi. Igama lami ngikunqobile wakamhlongo esikoleni ngisebenza kusona seNkanyiso Primary School esewembese VQ. Esikoleni ke bangibiza ngoMemhlongo. La esikoleni namhlanje sine farewell ka grade 7 sizovalelisa grade 7 abafundi befunda grade 7 2025. So sibenzele ke umcimbi unamhlanje farewell yabo ne-internal ne-external program. So la ngaphakathi kuzoba ne-program yakhona ezokwenziwa esikoleni ku-school hall bese sisiyahamba ke sesiya ePetste la khona la eScott nje la eduzane lapha opposite neVaghendrift labantwana bazobe sebeyodlala khona. Ku-program yethu la ngaphakathi kuzoba sila sizokwenza khona ama-awards, sizonika abantwana ama-awards nokuzobabonga ke sibe nabo unyaka wonke basiphathe kahle bazimiselile futhi bafunda. Isikole leInkanyiso isikole engifike ngathi mengifika kusona ngasibona kuyisikole esifundayo kakhulu, kuyafunda kulesikole ingakho sibese sidecide ukuthi kulonyaka ngesenzela abantwana ama-awards sisenze kube umcimbi la ngaphakathi kube nama guest speaker. Sine guest speaker ezoba khona la ubaba Ntuli uyena uzobe i-guest speaker esilayela abantwana bethu. Kuzobe khona nemfundisi ubaba Thusi uzobe khona. Then ke uma siqeda ke la sesibanikeza abantwana ama certificates nama trophy abazowathola na top 5 ezokwenziwa khona la kwi-program yokuqala. Bese ke mase siqedile konke so bese siyahamba ke sesiyalela ingane ezofika edlale khona ama games. Enye into ke esiyenzile ngokubuka isimo somnotho nanokubuka ke indawo isikole sakhiwe kuyona. Isikole sethu asibandlululi, siyisikole esikwazi uku-accommodate lokhu uhlobo lomuntu. Asibheke ukuthi ke nake mhlambe ephaketheni umi kahle noma okanjani, kodwa sisikole esizamayo ukuthi ke abantwana abanga affectwa i-background yabo.
so sithena masihlela i-farewell sathi asiyenze mabephuma babeseduzane la abazali bezokwazi ukuthi ba-afforde khona bonke bakwazi abantwana babo ukuthi babakhiphe bese futhi indlela yokugqoka sibese sithi abantwana bangathengi lezi ngubo abayigqoka once bese abaphinde bayigqoke lemlive yenziwayo sathi nje cha abantwana bethu asibenzele ikipa zabo ze-farewell ka grade 7 abazoyigqoka ezoba umfaniswano bafane futhi bonke ukuze kungabonakala nophuma ekhaya elihlwempu nongcono mhlawumbe ophuma ekhaya elidlizamane likaPondo so sazenza ikipa ke zethu sizenzelwa usisi uMrs Mngadi ukhona la eWembesi ngoba kokuningi esikwenzile la ngaphakathi sithandile ukuthi sisebenzise nabantu basemphakathini esiphila kuona usiso senzele ikipa wakhona la eWembesi eDepho nishideko yethu senzele usisi futhi uMrs Hadebe wakhona futhi la eWembesi senzele ukuthi labantu abazamayo abana business amancane nawo futhi isikole ukuthi nabo ba benefit kube khona laba umsebenzi wabo uvela khona siuveze ukuthi banawo umsebenzi omuhle owenzekayo. Ngelela kuZiyakhipha Media igama lami nguNomusa Mrs Mngadi. Ngiyabonga kakhulu la esikolweni inkanyiso ngelanga bangibizile basho ukuthi bacabanga ukwenza i-farewell function yengane kepha manje ngezimo ezithile babone ngathi abantwana ngakuhle mabenganomfaniswane begqoka okufanayo bathanda ngathi ngana ama t-shirt afanayo ngivumileke ukuthi okay ngizowa designer mase ngiyenza ke nga designer ngawenza saxhumana no Mem Mhlongo ngawenza ama t-shirt ngiyabonga kakhulu inkanyisi ithubethe banginika lona nami ke futhi sengazi advertiser i-material yami engenze ngayo ikipa zakulesikole i-material yejezi lebhola sengazi advertise ukuthi nami ngiyanxusa ukuthi bonke laba abaphethe ama team ezebhola abanama team bengeza ngiba designele ngibenzele ama jezi ebhola ngiyazi advertise ama tracksuit ngiyawenza ama jackets yonke into wena othi uyayifuna ngomusa kaNkuluNkulu bengakaboni kukhona into umuntu athi ayifuna ingehlula ukuyenza ngiyanxusa ke nami ukuthi nje ngiyu Mrs Mngadi ngiyacela ukuthi abantu bengeza bengisupport ngikhona la eWembesi uma befuna ukungithola inamba yami yocingo ithi 063 29 47067 inamba yayi company inamba ina WhatsApp ngiyatholakala la eDepho section number 764 eDepho kaMngadi. Okay igama le company Isinethezeko Trading Fashion and Schools Uniform. Sanibonani makhaya igama lami nguLuyanda Kwanelisiwe Xaba and fellow MC wami Umpumelelo Emmanuel Phongola abamaziyo bamaza ngo Down Smooth. Namhlanje bekuyi-farewell ya grade 7 la eNkanyiso Primary School bese MC so kwi-program bekukhona guest speaker welcoming Entertainment like besine ceremony certificate besinikeza certificate it was it was a farewell to ingane za grade 7 nothing much but we had a good time. Yeah, and lezo certificate lezo we selected ingane ehlezi cleanliness best achievers and then the whole class had received wonke ama certificates so nje it was a grade 7 ceremony farewell to them. yeah farewell to them nokubagqugquzela ukuthi ngoba bephuma lana bephathe kahle sonke siyazi ukuthi isikhathi samanje ingane iphila ngaphansi kwencindezi ama drugs peer pressure all the things so besithi senzela something ingane ezizohamba nayo like discouraging ingane ukuthi ziyabantu nazo salanda nabantu abazo advise ukuthi ziphathe kanjani mase ze high school and stuff. Yeah, and that was it. Sakhe sawa kahle cause vele mina sikeze the whole time sazazela yazi sikhipani vele phela ukugeza siyaqoqozela shout out. Ngithanda ukubonga kakhulu kuye umntwana wami ngokuyimisela
esikoleni, ukwenza umsebenzi wesikole, ukwenza into osuke umthumele yona esikoleni. Kuyajabulisa kakhulu ukuthi ingane yenze lento ngempela osuke ufuna ukuthi iyoyenza esikoleni, ingafiki idlale, ingafiki libale ezinye izinto. Ngiyajabula nje kakhulu, angazi ukuthi ngingathini. Bese ke ngifisa nokudlulisa ukuthi ke nakwabanye abafisa ukuthi izingane zabo zenze kahle. Ngathi nje mhlambe mawumzali ikhuthalela ukuthi ingane yakho iyawenza umsebenzi wesikole, uyigqugquzele, uyilandelele izinto ezidingakala esikoleni, uyinikezele, kube ukuthi mhlambe ngoba amandla engabangabikho makuukuthi uhlulekile, kodwa nje zama imizamo. Makuukuthi kufanele uphume uyoboleka, hamba uyoboleka ukuze ingane isizakale. Jabule nje. Jabule kakhulu. Yeah. Okay. So wenze ngani nje yini oyenzile ukuthi ke uzokwazi ukuthola icertificate eningi kangaka nama trophy amaningi kangaka uwedwa bowenza ngani nje yikupho okwenza ukuthi uzugcine sofika la ufike khona? Yeah. Ukufunda, thandaza nokukholwa kuNkulunkulu. Yeah, kona ngingakusho. Okay, from now on ufisa ukuzibona ukuphi njengoba sekukwazi ukuthi ube yi-top achiever esikoleni, yini nje ufisa ukuba yiyona empilweni? Mina bengifisa ukuba scientist, chemical engineering. Fisa ukufeza iphupho lami, kwazi ukuqoqozela nabanye ukuthi bekwazi ukufeza amaphupho abo. Okay, so ungathini ke koza kwenu ke amazwi okugcina ke nabo bezo ama top achiever kanje ngawo? Abafunde beyokudlala esikoleni benganawo abangani babo, benze lokho abakuthunyelwe ukuthi beyokwenza. Ngiyabonga. Engingakusho nje kubantwana abafundi bethu bokugcina kulonyaka ukuthi uma sebeya la beya khona bakhumbule ukuthi bazokwenzani, bangafiki bethathwa isimo ababhekene naso, ngoba kuya ukuthi isimo osifice sikho lapho sithini sikubekaphi. Kodwa mawazi ukuthi wena ufunani uyasibona isimo, ma isimo siyisimo esifuna ukukushintsha endleleni sikufaka endleleni enembi. Sekunama drugs, sekunama ama social ills, lento zo criminality. Izingane seziyefuna izinto ezinhle. Sithi ke abantwana abaqine babe strong, bangangeni ezintweni ezizobaphazamisa empilweni yabo nanezinto abazihlele empilweni, okufunda, bahambe bosebenza, bondla abazali babo, bondle nemndeni yabo.